Just a 1 round, man. Senza kakhulu. Mina ngiphatha ngimafa, ngaphatha ngimafa mntu. Wabona yena. Mabide yamafa. Hayi. Umnandi ne? Obvious. Bayithi but that's why bad. Who's the winner now, right? Ufuna umsebenzi, ufuna imali. Yeah, Hey. Fuck you. Are you crying for pussy, girl? Are you crying for pussy? One more. Yo. You see? Yeah, bani ka Domenga tsona. Domenga ita ba kutheka. Bara come in, ma. Shit, nigga. Hey, my Beyonce. From Sun Cape. Yeah. Yo, what the fuck? You come into my bed and call me bullshit. Just one kiss ngiyakuba baby. Kanti wena mama yini wena ne-sex kanti? Phela nginjalo vele igazi lami liyashisa vele obvious. Ngiyayibaka vele lo ngafuna ngiphathe kumuntu. Dumelang sanibonani, I'm your host Portia aka La Push District Journal. It's that time where we catch cheaters on the move. Please guys, ningakhohlwa na subscribe, na like, na share. Uthumela nomuntu oseNatali guys ukuthi yazi nasibukela subscribe. Angithi sifuna ukureacha ini 100k on our YouTube. Siyanithanda please guys ne. Okay, ubhuti usibhalele lana wathi understand ukuthi umfazi wakhe njengoba angasebenzi kahle emhleni kusho ukuthi uhlala aye kuphi. So sifuna ukumnceda mara asizwe story ukuthi yena uthini. Hello mama lega. Sure. All right mama. Ngifikile kunini ungibhalele uthi kwenzakalani? Wenza la. Ekinal problem. Wenza la. Mama withi umuntu lo wayisikithi nalene kujulalene yabana kora ke bereki stuff like that mama ne so ka kwa last street journal because ke bone se thusa batho ba bantsi bo tsisa gore se nthusa ka ene mmeo ke motho le gore wa tsama 2 weeks 3 weeks wa boa ha tsa yena o kgatetse he ke isa CV kae ke totse mmele ko mara go fitle gore mpolele ka bo di interview a ke sebe ke bona gore wa bereka gore o sebetsa bya no yeah you even said so yeah ukuthi akasebenzi naye even now le ano bana ake sa tseba gore o taeng or o kae or o sinsa nthetsa re ya go isa tsona di sebetsa uyamthanda mama no mama makamthanda ke tina nabantwana naye yeah wabona akana lebantwana naye ka cabanga le nna no man e ka re gona something is fishy between nalene wabona because le kontlu because le kontlu ha o sa de monate wabona mama oh okay so can you please help me okay it's fine tata re tla o thusa ne re bone gore mama o kry mmereko or mmereko o kry yena ke ke ntwe ke nyaka mama oh okay it's fine ke okay mama uzofonela ngisifuthi yeah okay ubhuti she just wanna know ukuthi umfazi wakhe uyasebenza or uyasetshenzwa because ngezinto ezithu ngeke uzunyamalale nje ngapha usebenzi wenzani ngaleso sikhathi leso but yazini asibone on day 2 ukuthi kuhamba kanjani siyayithola le information ukuthi uyasebenza or kanjani. Anyways guys, I'm your host Portia aka La Push. Nina subscribe, like, yenza yonke into guys, siyanithanda. Ningakhohlwa ukwenzani ukushare i-video yethu. Thank you. Dumelang sanibonani, it's day 2. I'm your host Portia aka La Push. Guys, please subscribe, share, like and do whatever like to get us to 100k views. Guys, okwamanje na ubhuti simtholile futhi it's day 2. So siyakuye simkhasele yonke into na sikhasele ukuthi how he has been so far. Yeah. So, hello mama lega. All right. Uyile stay 2. Ushapo? Ke shapo mama mala ka sa tseke batlana le motho le nna o itse. Umthole? Ke motho le mama mara ke tlo gore lona le ka nthusa wa ntlhalohanya. Did you find work or kwenzakale? No problem a kra ke sebe ke kre mmera kwa ke sebe ke kre ro le no tsa male fatse ka yana ke santse ke le motseleng ke batlisana na le. Do you think yena utholile umsebenzi? Ya ke dumela. Awudumela? Ya ke dumela because like le gona nna ke tsere go so mo phandela nyana ro ka ja nyana ngene ene wa ntlhalohanya. Okay, it's singawe isikhathi ngikhombisa ukuthi mina ngitholele nabo. Okay. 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 Eka mona mamanga. So watho. Kari o thusanyana. Yes. Now, yamba? Batho. Okay, this is the guy. We meet this guy. This guy. Ikare se ka kopa maraka mo judge fandiwana. Mo judge fandiwana. Yeah, mara ene. Batengi ba kamona and yeah, like it's been an hour now batseni. Hey mama. Yeah. O ka sebulele bya. It's been an hour ba gene ngapha. Kana motho le ntsa mpotsa gore no eng di CV kae go etsahala eng. Akho CV next ithi ngikhombise bangaku. Khombe. What? Umnandi musi. Umnandi baziphelele. It's been an hour ba gene.
La machita babon le cherry keberesh Fana yeti umuntu akus keberesh La machita babon le cherry keberesh Umkati umuntu akangajuli ala wasonyela la Umkati umuntu akangajuli ala wasonyela Because the shoes are the side. Eh batho. Unomfazi womuntu empeteni. Ngwana wena. Sorry babe, sorry. Unjwela amasimba wena. Wantela Sorry babe. Yabuza. Umsebenzi njengoba nasebenza or nenzani? Sisebenzile. Usebenzeni. Sorry babe, kuba sorry sithanda sami. iCV la. Sorry, manga uphumhamba unikisa iCV. iCV yakho iphi? Iphi iCV? Okay, iCV iphi ke? No, ungaxolisi kakhulu iCV. Nama condom. Hawu. Nama condom. Sorry baby, sorry. Oh. Ngafa thula. Kwenzakalani? Ngiyacela thank you. Suka. Yo. Sorry baby. Brian. Ufika kanjani lana wena? Just the one round baby kuba sorry. Wena utsana behambo Brian ka muntu nyaka. Yabuza utsana behambo. Emana. Kuba sorry do baby. Emana. Akantshela ukuthi la nandoda musi. Just the one round mara senza kakhulu. Upolela ka one round. So manje Wathi mina ngithile bana li khona. Oh. Futhi vele wena into yakho ingaka? Ngiflow bla. Hayi. Engaka vele. Vele yona uyiphethe vele Wonke lama spams wakho la. Oh bena nake ke kakisipani. Awuyafana mara. Akisipani. Awuyafana. Wonyiwa moswena. Yo. Kuba sorry no. Itshwarelo mama niswe kuba kanjani mara? Brian. Ngicela amasimba wena. Sorry baby. Hayi babe. Mama, whoa. Sorry, Okay, babe, so- Ima. Mama, why ungishithela ubaba? Ngiyamtshela ukuthi mina ngiyasokola ngifuna umsebenzi. That's why ngimshitela. Akukhona ukuthi ngidle ngenze izinto eziningi. That's why ngimshitela. So manje mara nakakhala ukubhayela, Ngiyasokola ngibhereka ngisebenzi. That's why ngimshitela ke So manje Mara sesizama mo wena mo phelo. Akuru usamele bese bhaya mo phelo. Mara bungizamela before not now. Not So wena now. ubona ukuthi uma ulala nenye indoda uzothola umsebenzi. Phela besho kanjalo baby lo. Lo No, this thing is which means makalala mawulala naye uzothola umsebenzi. this thing asentwa no musi. Ecaleni no musi. Mawulala naye Asentwa no uzothola musi. umsebenzi, umpromise umsebenzi. Ngimtshelile umsebenzi usophuma November. Since wena umpolela uri wena ukuraji ku Kunini? So since wena thatha amathini wathi yazi ukuthi Ngenze plan. eplan so. Eplan so. No, don't tell me about that now. I don't know what maybe. Ungacamba manga yazi. Maybe I can be mahala. 2 weeks back. Kukhuluma iqiniso vele. Manje Manje today now. benenza because ungenela almost 3 hours. Wait risele kwa kulo banyaka batho ba bathuza kwa wena. Why wenze 1 round so that it justify yonke into 1 round, just 1 round. Yeah, khona injalo vele. Kuba sorry so. Mina budangazi nang athi i1 round i justify yonke. Justify yonke into vele. Ngixolele baba. Mara wena ngithanda ukuthi wena u-abuse kahle kahle u-abuse abantu besifazane. Ubafuna sex maceda lapho bese bathembisa umsebenzi. Ngixolele. Bathini mara la usebenza khona? Bathini la abayazi le abayazi. Yabona ukuthi manje ukuthi mina ngizoku-expose ngithi. Yabona ukuthi ngizoku-expose. Ngixolele. Ayikho right lento yenzayo. Ngixolele. Uthe uzomholisa malini ke ngoba manje niyagibelana uzohola malini? Bese kumunikile 1000 ezolo. Izolo bathini? Yena ungibhejile shemizolo. Izolo. Yeah. Wena mama uvuma yonke into like Bengizothi phela benami ngiyayisokolela vele bekufanele ngivume. No, kufanele ukuthi uvume kanjani? Uvumelani? Uvumelani ngoba Awutholi yonke into oyifuna. Ngiyazi khona mina ngisatisfy sharp. Buti why ungamsatisfy? Yena into le yenza yakethi. Lena ke sethi fika la kumuntu. It's not the first time. Uraro unsample la maka always. So ma we first time yakubamba ufuna ukuthi akubambe kayikaki. Eish. Bengayazi nami uzoqhamuka manje. Maybe libana bontsompolela ke ba ka se ba ka musi. Ukasepolele ko yuane bana what ba go godisa. Ilosbona. So Mapele ba wa di ba yakhe. yakabani? Akete.
Yo, kanti lento endudala ndayiqala kanti unomntwana na. Uyazi ukuthi unomntwana? Yes, nomntwana. Uyazi? Yo, mina angisazi ukuthi kwenzakalani. Nina nomntwana futhi. Yes, nomntwana mina nina. Uyamsupporta umntwana? 9,000 rand ngisapho. Umsapota kanjani Brian? Umsapota kanjani? Mina Uthi umkhulela umsebenzi. Umsapota ngentutu. Ungisupporta ngazo ungisupporta ngani? So manje mama njengoba umela uvukela lo muntu. Ngiyamvikela besithanda sami la ngiyamthanda ngithi. Just a way. Ubaba yena. Na ngiyamthanda bhikinyana but not too much. Hayi ubaba uyamqiniso nje today. Hayi. Funwazi qiniso. Straight. Ngifele nalena ukisisa mama. Because next time ngitobole you. Next time ngitobole you wabona mama. Ora rena kulena khawgane le motho. Wabona. Akere bana le di rights nowadays. They've got rights. No, you can't tell it. Sorry, baby, sorry. Sorry. Sorry, ngiyakuphatha baby, ngiyakuqupha. Thala naye into Sorry, baby, sorry. Hayi. Sorry. Yo. Ewen. Sagijimisa lapha. Sagijimisa. Sagijimisa lapha. Unephaphuthi wena. Iyakho lento le. So manje mama wena njengokubaleka ubalekela ungashaya umuntu wakho la akubele. Iyakho. Iyakho. Ubalekela. Iyakho. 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 Ubalekelani woze mama uzosota out izinto zakho. Iyakho. Uyabona ukuthi amadoda uzobalamula kanjani? Angithi awukhonakali yini into engakhona. Unyeke. Mara uyazibona ukuthi izinto ozenzayo yini? Masiba. Bona nje ngicela umnyeke ngiyacela. Awu kubathwarelo baby. Ngiyacela umnyeke. Baby sorry baby sorry sithanda sami. Sorry baby sorry baby sorry. Ngihlukele. Uma phela. Sorry baby sorry. Jona thipa baby. Jesu baby ngibulala. Yo. Okay. Sika Mama cela usuphume uzokhuluma nawe. Sha. Thinta. Wena baba mabusile wena promise abanye abantwana umsebenzi. Anjala masi. Umfazile. Wena. South Africa lisebenza kanjani? Wena uzongazi kahle wena. Sorry baby kubathare. Nginontshela uri ngwanaka. Umpotsa uri ngwanasi ngwana. Khona kunjalo vela kusingane yakho last Okay mama, why mohleleleni sonke lesikhathi ungamthandi? La bengihleli bengizothini babe ngimthanda before manje ngisamthanda. Why ungamtsheli sonke lesikhathi ukuthi wena umthandi? Phela ngiyamsaba ngithi umuntu oshayayo yambona yashaya kanjani lo muntu lo. Uke wakushaya before. Ke wangishaya. Ke wangishaya vele that's why ngimsaba. Uyashaya lo muntu. That's why ngimsaba ke lo muntu lona nawe. Uyashaya. So that's the reason umchithela. That's the reason ngimsithele ngishaya lo muntu. Vele umsebenzi uyawufuna or ngifuna umsebenzi ufuna imali. Ngifata ngibatla zu izaka. Ufuna izakho. Ngifuna imali, ufuna mereko phela phela. Na ngifuna umsebenzi obvious. That's why ngithi ezi snacks. So wawungafuni lo msebenzi ngendlela ezi right. Mari ngibone kuyile situation ukuthi ngifune ngayo indlela. Yeah, ngibone kuyiyo situation. Bengenayo indlela. So manje njengoba sekwenzakale yonke into lento la uyazilungisa izinto nomuntu wakho or usala ne comrade lapho. Hayi shami ngizoyilungisa nomuntu wami, ngizoyilungisa. Ngicela ugcoke icathulo sami solungisa le ndaba le. Ngicela ugcoke icathulo soyilungisa le ndaba le. And uzoxolisa ngendlela e-right angithi mama ngithi. Isikhathi zonke Brian. Yini? Yazoxolisa wena nomfazi. Because mina understand ukuthi why ucheater for the first place because uma ufuna umsebenzi uyafaka ngithi ama CV mara wena why uyifaka emntwini ni nalalana ngapha mina the part ama CV eShoprite abanga yeah mara lento yokulalana mina understand ngithole embedeni iCV yakhe ingena vele ngithi ngithutha nyana ethi nali ngwana liyena obvious simele silalane nomzetho zokwana obvious simele silalane already sorry baba uma ufuna ukuxolisa
Uqolisa kanjani mama? Uqolelani le? ufuna ukuxolisa No, akaxolela nomuntu ayizasa. Baby ngiyacela hle. Yazi ukuthi uyenzeni mama? Ngiyacela baby. Ngicabanga ukuthi uzokhulisa bana and manje nawo I understand khona no. umntana akuso wakho Khona manje ngicela uxolo like uyenzelani lento leyo ukuthi umfihlele Life No, so le baba mngasa baka le bona. Bengilingekile hayi abakho ke lababanye abantwana bakho. Uyambamba. Uzokhethela mfana. Abantwana Ngabona bakho. Uyambamba. No, kaserikwana kabaka. Abakho. All this time. You don't want to right get pila. Again akufihli pila muntu. Ayafihla pila manje. Akufihli. Akufihli. kanti Mina no uthwele sonyanya nasesikhathi. afihle kuphi kahle kahle Engisatisfy sinhle pila. Angisatisfy kahle umuntu lo. No. Akenze just away. So every time Ngathi ngitshela ngathi uzokushitela. oh you Hlathi ngimtshela ukuthi awenzi kahle izinto zakho. Awenzi. Ngiyangamtshela ngithi ayibhankanya. Akayibhankanya umuntu. Shift my life inyaka. Shift my life inyaka. Usamele mshanyano wa go namo. It is sorry. Usamele mutho wa go namo. Baby kodwa nawe kudala ngikhuluma nawe. Ngithi ngikuphi ungisatisfy ngibe sharp uma wenzani wena. Wayesathile batho banyana ba union yana kanti union gitara ba go luketsa kwa mmereko. Kanti le kopantsha tsona dilo tse so. Bengizothini sando sami. mara kusindlela right Mara kusiyo khona yazi vela kusindlela right vela kusiyo. Mara benza kanjalo vela abantu uma u desperate. Benza bathatha advantage thina mari kodwa bekumuntu hamba kwengane yami. so wena ngoba It's almost 6 months or 8 months. It's almost 8 months to 6 months. Asomntwana onaki 1 year 1 month. so manje lo msebenzi uzowuthola nini kahle kahle Ngizowuthatha uzonginika umsebenzi vele. nini Uthe ngikhwede xa inyanga ezayo ngizobe ngibheka ngizobe ngisebenza. i-job occupation yakho yobe kuyini lapho Hayi manje mase Umusa ngimsebenzi kakhe ma. kuphelile. Iyo yona yama bedroom. Yeah. Iyo yase bedroom. Mari kupaswa Yeah, rero tona bebe. job Christmas ne aga emusa. yeah Wantlhalohanya. Lazi mina la ke sa tsena sekolo tshwanetse ke tsebe ya. Bebe xa ngisaphinde ke ngiyacela ukugcwala ngisaphinde ngikushitele. so manje i-baby daddy yakho uzoyeka Ngizomnyeka ngicabanga umnyeka. Umntwana uzomenza- Ngilahlekelwe umunaka nina. umntwana uzomenzani Umntwana uzo maintenance. i-maintenance Ya uzo maintain. makaloku abhiza kunikeza imali ila ngicabanga khona ukuthi kumele nihambe noyenza into fufumosa yabona Hayi, ukuthi mara wena ungamnikeza omunye umntwana So wafetsa so wena uthola yini phela? Entertainment phela. Cha It's just ngoba ngisaphinde entertainment. Engithola pipi yakho ngiyoba mnandi. Ha. Ya ngiyoba mnandi mos ngizothini mina mangiyoba mnandi. Hlala naye. Ya ungiyoba mnandi lo muntu lo ungiba mnandi. mara mama Khala naye, awucela njengoba uxolo yazi mnandi. wena Anya usacela Usene usacela nokuthi ipipi lakhe limnandi Bona, into engidina ngayo. Unyoba mnandi. into ngidina ngayo mhlathi ngimhalimele ukuthi hami ngiyobe pila kabahle umuntu. akabathi Ngithani babe ngimufu ayakhana mtho. Abatla ama style. akafuna ama-style Afuna ama style zomthini umuntu ungabatla ama style mos. Akabathi ama style mutho. Phela mama sekhathele. Sengikhathele nana. why wena Abatla ama style bathi no, mutho. mama. Afuna ama style. Wenze lokhu ngima phezulu so. Mina ngidlala ngibheke phezulu kuphela khona kahle. Never. Ufuna ama style. uyabuza umuntu wakho ufuna ama-style Ufuna ama style vele. No, ke le go botsa ra ke bathi ntwe ya gore ntonisetse wena musi. Ha mina Ngiphetla ngiyayithanda ke wena, mina. hawo, Mina ngiphetla ngiyayithanda. ngathi Futhi Kodwa angitshela umuntu ukuthi wena- mina ngibatha ngimafa kabatha ngimafa mntu. Wa bona yano. Go mafa bya. Mari de mafa. Go mafa. De mafa that's why ngimba. Go mafa bya ngotso. Uyamafa. Utedi. yeah Wa Ya mafa mafa. yo snacks. Eh, lo ndaba Yana bathi ke seke mafa wona maswa mushaya. Abatha ngimafa mos ngizothini. Ke seke mafa wona maswa ene mno. No. Ngizole ihlambile mos ukukami school. Wa bona nna monyane yakho. Madazi mnandi Yo, zokuya le. wabona nami, Angitsweli nami, kuku ayithi wena. Ke go ntshitse Eastern Cape ka go tisa ka kwana. Angasola masimba ngikuku yami le. Uyakhuluma. Ke go tshitse Eastern Cape go tla ka kwana o tlo polela. Uyakhuluma. Nna ke ga nna gore bana le banna le rona ga o. Uyakhuluma. Re gona ba godisa. buti kusaphi, makancane mara- yazi Kushapha. Mari wenze nawo ungimafa wenze isipho uthanda isale si1. yabona Yo, yilonto engifuthi ngishisa. Angimafa mafoku wena mos. No, Angimafi lo. ke betla ka ke sing. Ngawuthi nisamba Uyakumafa. ku betla ko batata lo. Wena Ntsathi. Ayithi umafa la ayithi. Bona Uyastayela, bona amasitayela ngenzani model. unyaka ungafiwa Nyaka ngimafiwa ngibatla amasitayela. Angiba ngibatla umdunse vele. Ubatla batla enjoy nje. Yeah, ke man. Batla enjoy nje. Imake distract nje la. Futhi yazi. Bona yazi kanti ngina kayona uqhama ka speed. 5 minutes akaqedi ne 10 minutes umuntu.
Tantinayo le. Baki Khama ka speed. Ukhama ka speed. Ukhama ka manje speed. akubanda Bano batho ba media ko re to ba bolela tsona dilo se tsa ka moraka. Nang batla 2 hours nyana yabona. That's why la khona ungivalela 2 hours. Siyobana nje sijani. Ngisikwite ebili. Na. Yayazi yes. This is reality. Better baby. Ezimnane kwakha vele. yebo Wamsifithisa wena. Too much. yazibukile Too much ke. Pila yona o itumelela sex fe. O rata fela sex we. Ngisaba baby. No copila. bamba lo muntu usonlema Bambile msadi yakho wena ka bambe gape. umthatha Eastern Cape wona wafika la umthumela imali yakho Wena aphota unjwela kabi. Sorry baby. Wena unjwela kabi. Unjwela kabi. Unjwela kabi wena sila. Ngiyaxolisa vele. Unjwela Baby kabi. ngiyaxolisa. Maybe uzokudunisisa mara Kupotsama. Mara uyazi sex baby. Kupotsama. Hey. Mara wazi sex kuyafana mos. I need to leave. Noku even nokuthi uyangikhisa akazi ukukhisa phila umuntu lo. Uhlahla ilimi emlomnini yami ka speed hey maphila. Akhona ukukhisa umuntu. buya lapha mara baba wena i-tattoo yakho ibhale Beyonce. ya yena Beyonce yami mthi Baba wana ke Beyonce yami. Ubenza ura hitubala. Beyonce yami le. Hey my Beyonce from Eastern Cape Yeah. ya Beyonce yami I'm sorry mama. Lama tattoo wathatha. Beyonce ngithi angibona nami vele. That's why abhalile igama lami because angithanda lo muntu lo. Yangirada. Yangithanda kakhulu futhi hayi kancane. Sama wamthalwa siyibone ngingapha yana nokuba tlampola ka philo no. Ngiyibone na. wami mfazi Lama tattoo wayenze phi kahle kahle. Lama tattoo lawo. Abo I'm sorry mama. Eastern Cape Eastern Cape. esengifikile khona lapha Kahle kahle wo. Pila this guy. sinonomntwana wa 3 years ayazi lo muntu yena wa keep and charming yami mfazi Uyamthanda? kakhulu uyandithanda kakhulu Mama becela. Cela sihambe ne? Yeah, cela sihambe mama. Before. Mana Bona wena uthanda ungijwayela kabi wena umasimba babe. Umasimba phila. Listen, awufuni ungiyoba Umntwana ke yazi ukuthi abantwana bawo. umasimba phila ngiphatha ungibhora. Ubona ngididimeka ngiphatha ungibhora wena. Khala naye inamo yakho. Ushapi yena Ambane inamo yakho. Bengithi ngikupathwara lokho angifelise Khala naye wekhaya. I'm done with you. Na ngiyakuhlala. Awusamfuni. Asasimfune ebili. Awusamfuni. Ingqondo yakhe ayibheke ipila wena. Just make it open Ya ngimkhethile wena baby. Wena ingqondo yakhe So suyena There's no kahle use mama wabona. Hoyipola. There's no use. Akana ngwana lena. Akana yini? Akana ngwana lena. Hey. Oh, nalibana mos. Yo. Nalibana. ungamshaya Nalibana lwena wena sifebe kuwena. Unanda ngize yashita lwena nepipi yakhe enyanga. yabona inyazi yakho Nepipi encane, pipi yakho encane. So manje lo Pipi yakho encane, pipi yakho. Awuna pipi mos wena kathwana. Awuna pipi. Labona ke wena. Awuna pipi mos. Ngizokuthini mina? Una pipi wena. ngiyabona Awuna pipi mina ngizokuthini? Awuna pipi. Awuna pipi. Utawungcina kayona wena. Thetha fo Yabona izinto ozenzayo. Yabona izinto ozenzayo izo lezi. Leso ngakubali. Leso ngicina. thetha fo Leso ngicina. Yangicina uhlwi. Awuzwa. Ngiyakutshela ke Thiko sokushaya. Uyoshaba. Over my dead. Wabona amapholisa nyana South Africa. Over my dead body. Don't touch me. Listen. Over my dead body. Don't touch me. You never ungishabe mabhoti. Yo, never. Samale namo yawo. Never. Samale namo yawo. mfazi Yo. wami Awubathi mfazi uthwekele for one solanke uthwekele. Ababona ngikusaphendwe. ufuna amanzi Yokusaphendwe ithole. Ukuyamle yokusaphendwe ikrate. Bethi kuyakuthwekela nyana ubadla ke just for ngokuthwekela. Eish. Kuma kumi. Muthi wami bona. Don't touch. uyamthatha Yabona labantu lawo ukuthi bakwenza ijoke ne. Seswa ke ubutsa mama. Bona Ifoto boliwa ke stress motho sample la ora ke khono yo bona ke senya ka selo se sengwa. awumafi Fela ke tsamaya no mafisheshini Sihambe. wa bona na kongwe sometimes go patana le dilo o feletsa thola dilo tse iso. Bona. Wa o tsore bia. Bona. Fetsa gore motho mo hlohela iphelela bophelo ba iphelela. Bona ngizothweka ikhamera ubona ithwekela ke. wamona Yo, you see yayibona You isadume see? kanzona. Dume ngathi awubathi ukuthwekela. But come in, ma. Shit, nigga.
Wena wenza kuphazamisa kakhulu. Sikhathele Come on, fuck you. Baby, can I? You must cry. Full of you must cry, boy. So when you come seventeen now in November, ne? Boy, alap. So sevenza so nje bafana. Asebenziwa la Joni la. Yeah. Manje ngiyafuna ukulala naye. Man. Hayi, imfana angelethe e-office lami la. Owasebenza ya, ngiyamtshela. Angithi vele uhamba kutheni. Ngizokunika umsebenzi buya lapha mfana wami. Uyibuza Brian, modiyo isonto Brian, ngokaselle. Motawetsa ntotse so. Wena wathi uhaphakela each and every morning ngorozamela moto. Kantene Fuck you. You are thirsty, my man. Fuck you. Umnika amanzi ephuze lo muntu lo. Womile mbona. Umnika amanzi. Nika amanzi aphuze, mnike baby. Ngiyathengile la manzi baby. Mathola ke mbona uyafika uzofeyinda. Muyeke, fuck you. Ubatala umuntu asifele la. Afela ku. La, ejafile. Yo. Baby, la iphone yiku. Fuck a board jo. Ngela sambe se. Yeah, Hey. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Mama, it's fine. Masumkhabe umphumisa ngegate. Simze. Fuck you. Fuck you. Joyela ka. Bitch. What the fuck? Fuck you, bitch. You don't know how to squat, bitch. What the fuck? Lo muntu unjoyela kabi. Let's go inside unjoyela kabi wena. Ufuna lapha. Bakutshelile ukuthi ngihlala khona lapha. Fuck you. What the fuck? No, mara sense wabona uhelpile ufatulona. Nabo ujula ke setse gore ngwana ke wa ka ngwana se wa ka. Yeah, that's the main. That's big news. Wabona ene yana setlhele ke dumela gore le ba bang ba je ba. Uyadinga ukuthi uwenza ama DNA. Bona kumakhulu. Bona baby, come and fuck me now. No. How? Just one kiss ke ngiyakuba baby. Kanti wena mama yini wena nesex kanti? Phela nginjalo vele igazi lami liyashisa vele obvious. Ngiyayibaxa vele lo akafuna ungipha sex mode. Hey mina mama uyangikaka manje. Kanti active kangakanani? So much. Awunayo kanti wena menopause. Anginama menopause. Which means last time on potaro we tla kwana. Olo tla ka tsona fuck off man. Go patsa baby. Ngiyakupa hle sithatha sami so. Kusokufuna. Manje ngoba la wena. Walla. Sorry sithatha sami. Ulala. Sorry. Ulala muhem. Sorry. Ulala hem. What the Sorry fuck? baby, sorry ne. Sorry. Sesithatha lo muntu lo. Are you crying for pussy girl? Are you crying for pussy? Madi phuse ya. Mari phuthe yami naye yakhe vele iphuthe yakhe vele obvious. Fanele ikhalele. Phila poliphuthe eyami, ikukuyami le. Yeah. Khaba ilwele ikukuyama ngithi hayi. Umnandi ne? Obvious. Bayithi but that's why bad. Who's the winner now, Ralph? You are win. Ayebo. What do you saying? What the fuck? What the fuck? What the fuck, nigga? What the fuck? What the fuck? Baby masambi so lala futhi. Ungiyane kaphelele uzongikhaba ngemphaka. Uzofaka ngizibamba mfana wami. Umthunje tata. Ya ngizomthunya mfana. Masambi so lala. Ari endlebe. Ari. Wena usilandele ngofakile emphaka mfana wami. Yes ngithini. No more. No more. Baby, I didn't fish in my mouth. Come and muff me. Come. When I saw so. Awusebenza, awubereki, you don't work. You can't survive in South Africa like that. Fuck you. La South Africa sasebenza but. Usathola kanjalo uhlala khoneni. Boya baby. Ayangixwayela mfowethu. Umakude imali yami kuphi? Umnikile lo mshishi lo. Ngithola koyena. Ngithola koyena. Ngithola koyena bye bye. Oro food. Ufuna sibhamu ushaya itubuleti. Bami mfazi.
Masam. Babitshware le pipi. Yo nayo. Ananchu. Lo nayo anachumo. Ayo that's why ngora. Angikhathele ma. Okay, ayibhuti. We've tried umntana akuso wakho. Wayebona. Sisi ufuna ukuthi umafe umshayela ama dog style. Okay, why ungafuni ukwenza dog style kahle kahle? Akithi ukutshelile gore ke petlaka lento le. Ke bad luck. Ya naka seswa sa ka re tshutse. Ako ha rona ke mtsanyana rona. Mafu yona. Ke motho nna ke motho ha rona ke mtsanyana go ra re namelana go morago. Ga ka ba tsa le sepa fo teng fo. So wena wetsa style se. Na ke tletse style se se iwane fela. Awo aka ba ntsha le sepa nyela. Awo ma. Leno mona rote motho le. Awo. Okay, okay, it's fine. Afuni ukwenza dog style. Afuni ukwenza nix. It's fine. Ibet luck ne. Hayi. It's fine mina ngincede. Culture yami anje yenzile into anyinja, yayinja. Culture yami anje yenzile into le. Okay. Yeah. Ngiyakuzwa mina. Thank you. Yeah, abanye abantwana abakho naso uzobona mofuna sikwenzela ama DNA test for bonke abantwana ne uzosifonela futhi moso ready. That's the only problem ma. Ne uzosifonela sikwenzele ama DNA test so that uhlale wazi ukuthi ubani umntana wakho ubani engasi umntana wakho ngithi. Ne? Wabona mfanolo una le tlhogo da mane lungwana ka mmona le nona le tlhogo o bontsha gore ke bana ya wabona ene le nna mo gore ba itse ka ngwana. Yeah, ne. Ngayabona. Askis. Abutu re tla o founela ne. No ka le bogathata mama. Okay, sharp ne. Thank you tlabele solo na bana ke re ga ka ba gana ka opela mare at least anga checka. Yeah. Wabona. Yeah. Cause nna ke ba ratile ba. Wabona mare ga se le mpotsa gore no bana ke se try means gore ke khona o bona gore na ka nnete a se baka. Okay, re tla o thusa mo ya. Thank you mama, please. Okay, abantu abafuna ukwenza ama dog style, abafuna ukumafa, it's not in their culture, ama body and everything ne. So ubhuti ngapha uthole nokuthi umntwana akuso wakhe. That's a huge change into his life. So into ekumele siyenze sizomnceda ukuthi simtholele amanye ama DNA test ukuthi sibone ukuthi abanye abantwana abakhe na, but sihlulekile because umama uyasithwekela thina. But anyways, thina siuyenzile umsebenzi wethu. Safika umama wasiphika wayenza yonke lento le, but sinjalo ke Street Journal Santanda, please like, subscribe yonke into. I'm your host Portia aka La